Siboni Ntombechupa Zeko bathi bayakhuluma anti azizwa zikhopha bayibabika ngesikhathi senkosi yesibili ithi inkosi zonke nezingane ezingezwe kunenkolo zizokhulela zonke kunjani yathi inkosi akenawubuzeleleka uma isixuku sensizwe ezintsha lapha ivele ekhaya phakathi esixukwini iyenzani leyangane kanti ithi inkosi sizobuza ukuthi ithi ubani lo nje sithunyiwe inkosi uthini ubuza kanjani manje ngiyele ngingabathanda usho kanjani bayisethi ithi inkosi hambani itshele lengane ukuthi ayihambe lapha ekhaya ibuyele ezweni lakubo kusho kimi kanjani hamba ngitshele ukuthi angiyindawo lapha yathi noma ngahamba ngizobuya mina ngangezile enkolweni lapha ngangize ensizweni ephula intombi